Sanibona. Ninjani niyaphila bafowethu? Asithembe niyaphila lapho nikhona. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo as usual. Anginamukele nonke la ekhaya. Anginamukele nonke abasha nabadala abafikayo nesekade sinabo la. Ngiyanibonga futhi ngiyanamukela guys. Ngiyacela uma ungaka-subscribe ku-YouTube Mfoka Mkhonza TV and Podcast, ngiyacela wenze kanjalo. Uphinde usubscribe nakhona la, noma ufollowe la ku-TikTok. Kanjalo na Facebook. Facebook Mfoka Mkhonza. Amagama u-3 ahlukene. Mfo vula space ka space Mkhonza, Mfoka Mkhonza. Facebook ke loyo ngiyatholakala nakhona. Ngiyabonga kakhulu guys. Hayi ke njengoba bengithembisile ukuthi ngo3 ngizokwenza isikhathi ukuthi ngibe khona la. Sizohlaziya izinto ezithile ezithinta izwe lethu. Mazithinta izwe lethu zithinta nathi uqobo. For example, kuqhubeka iNGC ANC lapha ekuruleni. Yes, we are not members of the ANC, but because izinto ezenzeka kwi-ANC zi-affecta i-country, we can never allow people ukuthi basi-prevent ukuthi sikhulume nge-ANC because kuyasithinta konke okwenzeka ku-ANC as a country. So ke kule video ngizokhuluma ngayo NGC kancane, kodwa ngiphinde ngikhulume kancane ngama statements, ngizothi recent statements avela kuma political party alapha kwi legislature yase KZN noma kwi GPU, ukuze sibone ukuthi njoba sibheke kwi motion of no confidence nge-15 yini eyenzakalayo emaqenjini. Siphinde sibheke ama statements avela kumaqembu angekho kwi GPU afana no EFF, MK Party. Sizwe ukuthi wona athini ngendaba ye GPU. Siyabonga. Asiqhubekeni ke bafethu. Soqala ngayo indaba vele ye NGC. Kuningi okwenzakalayo lapha ku NGC. So Paula nje ukumbalo mhlambe niyena notice ukuthi enye into akayikhuluma lapho uPresident Ramaphosa uma ekhuluma nama-member ANC lapha, uye waveza izinto ezithile ezi-affecta i-ANC ukuthi yehle kangaka ekutholeni amavoti kuma-elections. Okunye akubalile engizokuphawula nawe ngicela ukuzwile. Ukubeke kwacaca ukuthi i-MK Party noma kuba khona kwe-MK Party kuye kwayiphazamisa kakhulu i-ANC emzameni yayo ukuthi ithole isupport kubantu base South Africa. In short, leso statement sakhe siyabonisa ukuthi kuyo yonke lento ebeyiloko ikhulunywa ngabantu be-ANC ukuthi ukuba khona kwe-MK Party akusho lutho. Baze bathi abanye hayi ukuthi i-ANC yehliswa ukuba khona kwe-MK Party. I-ANC yehliswa ukuthi abantu abayanga ukuyovota. Kunzima nje ukusho ukuthi MK Party benesandla esikhulu ekutheni ANC yehle ngamavoti. So in short, umsholozi uye wagadla kwezwakala. Yiloko esifuna ukusho ukushilo uPresident Ramaphosa ekugcineni. Okunye okuvelile istatement sika baba uMantashe. Mabe interview wabembuza umbuzo ukuthi yini ayenzele i-ANC noma yimuphi umsebenzi acabanga ukuthi umsebenzi omkhulu awenzele i-ANC. Uvele waphawula ngokusheshsha nje ukuthi udlala irole enkulu yena ekuthena avikele i-ANC
ekutheni destroywe uZuma. Okusho kona ukuthi igama lika Zuma kwi-ANC likhulu kakhulu, kusho ukuthi akugcini ngokusho uRamaphosa kuphela, noMantashe uyakusho lokho. Ubheke njalo selongikhuluma nge-top 6 ye-ANC la, noma ngama-member e-top brass ye-ANC, Mantashe noRamaphosa. Nombalula akuchazile kodwa kuMbalula uyangathandi ukukhuluma izinto ezingabonisa ukuthi i-MK Party iyinkinga ku-ANC. Ukhuluma indirect. Okunye nje akushilo abekhuluma ngale task team le ehola noma leader i-ANC lapha eKZN. Uthi uMbalula kuyoshaya uFebruary next year ingasekho le task team le abayibeka ukuthi ibambe noma ilide lapha eKZN. Uthi bazoyiqeda ngoba i-useless. Amagama aMbalula lawo. Uthi ifana nento engekho engenamsebenzi, babanike umsebenzi ukuthi basebenzele i-ANC ukuthi igaine abantu abazoyivotela isupport eKZN, kodwa kunaloko bona babanga izikhundla. Mayikhuluma kanjalo ngamba uMbalula ukhuluma nobani? Ukhuluma nobaba Mike Mabuyakhulu nobaba uJeff Radebe, ngoba yibo phela abahola le task team nabanye ke, ukuthi labo bantu labo ababonakali bewenza umsebenzi wabo ngendlela eright, so bazobakhipha. Kuphakama umbuzo ke kule statement saMbalula ukuthi uma ethi le task team ye-ANC izokhishwa lapha eKZN, uthini umbono wakho wena lapho? Ingabe ngempela le task team eyabekwa i-ANC eKZN iyona yena okufanele isolwe ngokuthi i-ANC ayikho sezingeni njengamanje eKZN? Is it because vele le task team le ye-ANC i-weak, noma ingenxa yokuba namandla kakhulu kwe-MK Party kule province? Because funa sikubheke nalokho. Ukhumbule ukuthi le task team le ekhona njengamanje e-ANC lapha eKZN ibekwa nje bekuvele khona leya yaboduma nabo ubani ubaba lo wabe unobhala mhlawumbe ungangifakela la ngikhumbule unobhala we-ANC eKZN before le task team le ekhona manje bekubani kodwa yeah, so baphuma ke labo nabo baphuma futhi bethukuthele oduma nabo Mtolo. Yes, ngiyabonga abomtolo. Ngiyabonga brother Patrick. Abomtolo baphuma abomtolo, mabaphuma abomtolo babe ngekho happy. Engisho 100% futhi ukuthi nalabo bakhona manje obaba Mabuyakhulu nobaba uJeff Radebe, angicabanga ukuthi le statements kaMbalula lasehla kahle kubo ukuthi bayizehluleke eKZN. Asazi kodwa asibakhulumeli, sesiyayicabangela nje ukuthi phela legama lokutshelwa ukuthi uyisehluleki sekunika umsebenzi wahluleka alehli kahle, nawe likwenza ubone ngazi ukuthi useless sometimes. Kodwa ke mina ngithi njengomfoka Mkhonza angikholelwa ukuthi bayizehluleki empeleni. I-MK Party inamandla kule province. MK Party ayizange uthole ngemistake lo 45% eyawuthola eKZN. Empeleni okungayona no 45%, ngoba it's more than that, sarojwa phela lapha, lokho kuyaziwa. Ayitholanga ngemistake lo 45%. So into nje engifuna ukuyisho le ukuthi abantu abafana nobaba uMbalula balibalekile iqiniso. Yazi sometimes impi uyayiwina nje ngeqiniso. Kufanele ngabe uyalikhuluma ngeqiniso ukuthi hey, MK Party simise kabi lapha eKZN. Empeleni noma iyiphi task team engakhiwa njengamanje eKZN, angicabanga ukuthi ngakhona ukumelana nomkhonto wesizwe. Never, angeke. Mina ngisho njalo angiyiboni ukuthi ikhona iparty njengamanje eKZN engamelana nomkhonto wesizwe party, especially i-task team ye-ANC. Cha, no, lena nje athi uMbalula entsha izofakwa ngoFebruary next year, nayo bakithi hayi izoyithola inkinga. Kuyoze kucace ngoba iyobe sengiyesithathu leyo task team ukubhekana ne-MK Party eKZN.
so ke sibone ukuthi kuyohamba kanjani ngiyibona so yiloko bengifuna nje ukukuphawula la ukuthi iANC eKZN njengamanje senkingeni kakhulu uze uyaqhubeka umbalula uthi ukholela ukuthi yena ANC senayo ichance yokuthi sengayibuyisa iKZN ibe ngaphansi kweANC uthi ukhona lokho kulokumtshela ukuthi hayi man sesengawuthola lo 50% and above futhi eKZN kusho umbalula asazi ukuthi ngempela yini lemnika iconfidence engaka obani laba azobathatha yobafaka eKZN bese bayothola lo 50+ % akhuluma ngawo ngoba abantu base KZN bakhuluma nje ngeMK Party ngiyibona buka khona manje kuza le motion of no confidence ngeyi15 kuza le motion of no confidence ngeyi15 kunezinto eziningi engicabanga ukuthi ziyayi affecta iANC futhi kungenzeka ziyi-affecte nakule motion. Ake senze nje example lento eyenzeke lapha eMkhanyakude municipality. Leyo ukuthi abantu baseMkhanyakude bavotele ingodi iIFP. Bangaphosisi ngathi bavotele iIFP lapha. Kodwa kwagcina sekuphethe ikhansela leANC if I'm not mistaken. I'm not sure kodwa ngathi kwahamba kanjalo impela. So kushintshwe lapha ama-mayor. I think within a space of 2 months bese kushintshwa ama-mayor amabili lapha le-IFP nele ngiyakutshela ukuthi i-chaos ingakanani eKZN between lamaqembu lawa aku GPU aku government of provincial unit. Inkinga kakhulu, inkinga ngempela. Futhi bayesaba bayatatazela kumanje. Buka nje khona manje iDA ubani oyazi ukuthi iDA yokuhlele imash engaka ithi kuyoba nemash esuka eUNISA kusho iDA kunemash ezosuka eUNISA lapha ibheke legislature nge15 ikubeka kucaca iDA ithi kuyovinjwa iMK Party ukuthi ingayithathi nange mistake iprovince yase KZN. Ne-IFP nayo isikhiphile announcement ithini ithi IFP kuzoba nemarch ezosuka kuphi lapha eUNISA ibheke elegislature eKZN kuyobe kumashwa against emotion yeMK Party yokukhipha uNtuli esikhundleni. Lamaqembu lawa engikhuluma ngawo iANC iIFP iDA ideology is completely different. Yayizwa leyo nto amapolice wabo completely different abezwana nokuzwana in short bahlangene ngaphezulu ngaphansi kuEMT. Yayizwa leyo nto akunalutho bahlangene nje phezulu abana base abana foundation ebahlanganisayo njengoba nje iMK Party izongena lapha kule motion of no confidence bayatatazela kumanje abalali behlaba inyuka kuyanegotiatewa kuzanywa iNFP ke vele seyivele ikhulumile abekhuluma upresident wayo ubaba uBanzi athi bakhathele lento yama coalition. Uyamuzwa ngisho ekhuluma ukuthi upresident weNFP is not happy ngempela I wonder ukuthi bayenzeni kangaka iNFP lapha nakuba iNFP ngaphumela obala ukuthi iyahamba nale motion yeMK Party kodwa sekusobala ukuthi ngeke baze bavote neGPU ngeke bavote nalamaqembu aphethe manje. So sesibheke nje into eyodwa kuNFP ukuthi ingabe bazoligodla ivoti labo noma bazolinika iMK Party iconfirmation. Mina njengomfoka Mkhonza bengingakayitholi mhlambe wona kukhona okuzwile ngokuthi iNFP seyidecidile ukuthi izovota kanjani. Mhlawumbe ungakhomenta la ungisize but bengingakezwa lutho engikuzwile ukuthi ithi NFP ayikho happy ngale GPU ekhona manje okusho ukuthi angeke izivote neGPU. Ngalo ndlela singasho sithi -1 seat kule city le noma kulama city lawa enze ukuthi kube neGPU. Asazi EFF kuyohamba kanjani
because ubaba uMalema ngike ngamuzwa ekhuluma uma bembuza ngale ndaba yale motion. Ubaba Malema uthi ubaba Malema yena ufuna kuze ubaba uPresident Zuma himself etafuleni bazokhuluma. Akafuni kube ngilokuthunyelwa abantu abanye. Uthi uMalema iMK party nenkinga yokuthi kuvele kuthunyelwe nje abanye abantu bazonegotiate bese ithatha isikhathi ukwenza izinqumo ngoba kusafuneka kuyoconfirma umsholozi ngalento abavumelene ngayo etafuleni. Uthi uMalema mangeza nje uZuma bahlale noZuma babhekane kanje badiscuss ngale motion isinqumo sizophuma. Akazi umsholozi ukuthi uyizwileni leyo bakithi futhi uyokulalela lo show uMalema kodwa ngikuzwile lokho kusho uMalema ukuthi uMalema uthi yena cha empeleni indaba yokuvota kumotion angeke athi bazovota kanjani kodwa nje into engathi ivelile futhi ukuthi yena naye njenge-EFF kuningi abangekho happy ngako nge-GPU. Yezwa leyo nto sho ukuthi mayethi uMalema udinga umsholozi lokho ngokwako kuyakutshela ukuthi uMalema uyaveza ukuthi kune-possibility yokuthi beyi-EFF bangayivoteli i-MK party ngomsombuluko. Uyayizwa leyo nto asazi-ke kodwa kuyohamba kanjani. Enye into engekho sure ngayo ukuthi ngabe yohamba kanjani le voting system lapha kuyohamba kanjani. Ingabe kuyoba i-secret ballot noma kuyovotwa nje kubona wonke umuntu, because enye into engicabanga ukuthi iyalimaza nge-open vote ukuthi abanye uthola ukuthi mhlambe bayafuna siyabonga Sipho Shabalala. Okay, siyabonga mfowethu. Bengifuna ukukhuluma ngale vote ukuthi ngabe yoba secret yini le vote ngoba abanye baba nomzimo uthola ukuthi mhlambe bayafuna ukuvota against iparty yabo. Uthola ukuthi abekho happy ngeparty yabo kodwa manje babanjwa ukuthi uma ngake ngatholakala nje ukuthi ngivote against my party ngisenkingeni. So the secret ballot ikwenza ukuthi uvote ngeconscience yakho. Yayibona ukuthi uvote ngendlela ofuna ngayo wena as an individual. Asazi ukuthi kuyokwenzekani lokho. Nathi uthe udinga umsholozi bazoncenga other ANC ukuthi ivote nabo. Wosho njalo uMalema nathi. uthi uzoncenga umsholozi ukuthi bawoncenga amanye ama-member ANC. Asazi kuyohamba kanjani. Sipho Shabalala uthi yebo bhuti uthi ayiphathe MK KwaZulu Natal uzokhuluma ne-ANC. Wosho njalo uMalema okusho ukuthi kafishane ke manje sho kanje nithi uMalema already sho ukuthi so uvela usetafuleni ne-MK party usevumile uMalema basho kanjalo nabo uSipho Shabalala la basho kanjalo. Ubani lo King Gia Mageza. EFF always stands with MK in KZN even before elections, yet on Bonkosi Khanyile bamthuka. Okay, so akathi impela makhulu ama-chance ukuthi i-EFF ime ne-MK naba bephawula abantu la. So asazi yozala nkomoni mafethu, asazi yozala nkomoni kodwa lento le evela la ngibani lo uzuzu uthi maseqedile nizombuza ukuthi ufanini akuve angeke ngilibize ke legama Zuzu lokugcina. Angazi nokuthi sizobuza ubani uMalema yini lomshoyo kodwa legama leli osibiza ngale ekugcineni ngeke ngiliphawule ngoba alamukelekile la. Carol okay nathi uthi yes uvumile uthi uSG wabo is going down to talk to ANC individual. Kusho ukuthi ulokhu njani uDlamini SG we-EFF uyehla uyonegotiate ne-ANC ukuthi kuvotelwe i-MK. Okay ubani lo Sipho Sipho Shabalala nonathi ngiyabonga abafowethu indleleni enichaza ngayo la ngoba ezinye izinto vele akusi ukuthi nami ngizwe yonke into noma ngazi konke kodwa imnandi lento masiyidiscussa kanje ngoba it tells you ukuthi le motion esiya kuyo
kuzoshuba kakhulu. Kodwa naku bengifuna ukukuphawula ngithe mangibheka ngibona le post ye-DA, ngibona nale post ye-IFP yale march, ngaphinde ngabona nepost ye-MK Party ukuthi kuzoba nemarch, ngacabanga ukuthi ayothwala kanzima amaphoyisa lapha. Into engiyicela abafethu, especially nina be-MK Party, nize ningalingeki bafethu nibone udlame ngalela langa. Akumele kube yibo abazohlasela thina, kodwa thina MK Party asibe nje nepeace, singatatazeli. Uthini Zaragoza EFF gave ayina choice ba out kwi-GNU, so kumele babambisane also ama members ANC asenkingeni. Okay, ya bengifuna ukukhuluma ngale march. Le march lena if inganakekile kahle futhi amaphoyisa engayinakile ingaba nomsindo, ngoba kahle kahle mawungabheka phela iKZN njengamanje yathathwa kahle kahle ngendlela engekho right, kwafana nokuthi ireshiwe MK Party, yabona ukuthatha ngenkani into ye-MK Party babuse le province. So kungenzeka noma yini. I-DA ke futhi uyabona athi izimisele ukwenza noma yini ukuthi i-MK Party ingaphathi eKZN. Kuzoba nzima bafowethu, kuzoba nzima ngempela. Kukhona into kodwa eselonge isibuza yona la ukuthi njengoba bekune motion of no confidence eGauteng kulamaviki aphelile, niyakhumbula ukuthi uGauteng Premier ubaba uPanyaza Lesufi wasizwa amaqembu afana no-MK no-EFF ukuthi aqhubeke abe yipremier yaseGauteng. Niyakhumbula lokho? Wayechithwa i-DA, le DA manje abaphethe nayo lapha eKZN. Ake niphawule bafethu, ngifuna ukuzwa la ukuthi uma nicabanga kusho ukuthini ukuthi eGauteng i-DA beyifuna ukukhipha i-ANC noma ukukhipha upremier we-ANC, kodwa ngapha eKZN i-DA ne-ANC bafuna ukugcina esikhundleni upremier we-IFP. Kusho ukuthini lokho? Mhlawumbe kukhona ningakuphawula ngalokho, ngoba ipolitiki ngakuxaka sometimes. Kukhona ama-statements engengawabona kwenye ivideo kaNkomgodole uma echaza indlela lamaqembu akwi-GNU angekho interested ngakhona ey'ntweni ey'fiswa ngabantu, kodwa ane-interest kuma-blue lights nezinto ey'thandwa yibo njengoba belapha kule y'khundla ey'phezulu. Le nto lena ingithinte kakhulu ngoba ngiyavumelana noGodole, ngiyavumelana noNkomgodole ngoba yazi sometimes sekuvamile ukuthi abantu bavote ngale ndlela le, kodwa uthole ukuthi once iqembu lathola lento ebelifuna kulabantu mase lilodwa bese lenza ngendlela yalo, njoba nje kwenzekile eMkhanyakude. Yayibona njoba kwenzeka ngo-2017 kwi-conference ye-ANC mangabe kukhetha ubuholi, baningi ababekhala be-ANC ama-branch e-ANC ukuthi sithumela abantu lapha zathi abayovota ngale ndlela, sibasuse ema-branchini ethu, mabefika lapha bazenzela ukuthanda kwabo. Ithiwani into efana naleyo? Yebo bafowethu, kodwa angekho lapho. Bengilana kule ndaba ye-motion of no confidence ezayo ukuthi engathi is very very interesting. Ngifuna nje ukubona ama-comments amaningi la aphathelene nale motion of no confidence kakhulu, ukuthi nicabanga ukuthi kuzohamba kanjani kulama negotiation njengamanje. Nikhumbule phela namhla uLwesine selene Friday, Saturday, Sunday, 3 days osele. Sina 3 days only osele njengamanje. 10 PA uthi I wish MKP ingayi komasha on Monday ePMB to avoid izinto ezimbi ezingenzeka lapha. Usho njalo BA, usho njalo uthi iMK Party ufisa ingayi, kodwa ke phela ngeke ihlale ingayi iMK Party emashini weBA, ngeke ihlale ingayi emashini ngoba kufanele ukuthi iyokwenza iatmosphere lapha yana icacele noma ubani okhona eMzansi ukuthi abantu base KZN bangakanani abathi iMK Party ayiphathi province. Fanele bakubone ngamehlo lokho kwenzeka ukuthi naba
estradini bathi MK Party ayiphathe banika yona amavoti. So kungayi kwe-MK Party kuleya mashi ngicabanga ukuthi mina kuzokwenza ukuthi lawa amanye amaqembu kuwanike i-strength sokuthi aqhubeke nabantu futhi babone ukuthi ingamanga lento yokuthi KZN vele yavotela MK Party. So mina ngithi MK Party ayibe khona emashini. Ngiyaphikisana nombono wakho BA. Uyabona? Nabantu abasifuna ndini ukuthi vele bazosichukuluza. Kodwa ingako ngithi amaphoyisa kufanele aqikelele ukuthi le mashi ayigada kakhulu. Ngiyamthemba kodwa ubaba uMkhwanazi uzoqinisekisa ukuthi ezokuphepha ziyaqina lapha. Usishabala uthi ngeke ihlale ingayi lapha iMK is going to celebrate not impi. Yes, MK Party yiko sikhuthazela ukuthi malunga MK Party maniya kule mashi ningalwi. Asikho isidingo sokuthi sibe physical lapha. Thina siyazi silwa ngevoti thina. Salwa ngevoti. Ivoti lethu yilona esilwa ngalo always. Salwa ngevoti sathola lama percent aphezulu kunawo wonke lamaqembu. So angeke thina si-act njengabantu abadesperate lapha. Asambe nje siyoyimashela with peace. Sibayeke abasichokuluzayo. Ngoba mhlawumbe bafuna kona lokho vele ukuthi basibone noma basiveze njengabantu abanodlame. So yiloko bafethu bengithi angikuveze la ukuthi iNGC yeANC eqhubeka ake ngiphawule nangithandeka Vilakazi uthi yemfowethu mina ngase ndoxolele ukuba kwenzekalana ukuze ibe MK Party ayikhokheki kwenzeka angiboni kahle lana wethandeka angiboni kahle ukuthi uthini la ngathi isiXhosa angikhona ukufunda kahle la isiXhosa kodwa ngiyabonga ngokuphawula kwakho ya bafowethu yiloko bengifuna ukuphawula ngale NGC ANC ngizokuphinda lo mina nje umfaka Mkhonza ngikholelwa ukuthi iNGC yeANC eqhubekayo eNazareth angazi noma iyaphela namhla kodwa ngathi iyaphela namhla le NGC leyana mina angiboni ukuthi kukhona into ephathekayo iANC eyophuma nayo lapha. Why ngisho kanjalo? Those people they are extremely divided man. I-SACP for example ukudiscuss membership yama-member SACP. I-Tripartite Alliance isenxakeni kakhulu. Yes, ikhosathu isazama ukuyimatanisa ne-ANC. Ikhosathu isazama ukuthi yona hayi ibambelele igxeke i-SACP nabanye abafuna ukuphuma. Kodwa i-SACP isinqumile i-SACP ithi i-SACP angeke size sivume thina abantu be-SACP ukuthi sithathelwe i-identity yethu ubuthina eze-SACP sigwinyeke sibe ngaphansi kwani kwe-ANC. I-ANC engathi manje ifuna ukwenza ubuqili bokuthi igwinye ngokuphelele i-SACP ukuthi i-SACP iyeke lokuthi izimele gelekeqe especially kulama election ezayo. Angiyiboni kwenza lokho i-SACP but izoyithola i-report egcwele. Angazi mhlambe khona already asebezwile manje ukuthi imephi le discussion but angiyiboni mangilalela abantu be-SACP angibaboni bevuma ukuthi i-ANC bagwinye ngokuphelele. But kodwa nje futhi nako ufuna ukuphawula lapha ukhona yini u-SG ukhona yini u-SG wayo lapha i-SACP angamboni uMapayila mina lapha. Nimbonile nina? Ngibani umbonile uMapayila lapha kule NGC? Angimbonanga mina. Ukhona umbonile? Angamboni uMapayila. Ukhona umbonile uMapayila? Angamboni. uMapayila has said it many times ukuthi bakhathele iANC. And uMapayila mayengekho lapha ku-NGC ungakuthathi kancane lokho. Ungakuthathi kancane. Yayibona? Kusho something kona ngokwabo ukuthi uMapayila is not there. Angaze ngimuzwe Phawula, angaze ngimuzwe bem-interviewer even nabeindaba. Uphi uSoli Mapayila wayengekho ku-NGC? Ake niphawule la. Because kunabantu be-ANC abaloku bethi yithi
esikhuluma kabi nge-ANC. Even ama members e-Tripartite Alliance are not happy with ANC anymore. It's not just thina be-MK noma amaqembu a-oppose ANC. No, even members of the ANC themselves, even members of the Tripartite Alliance are not happy. Yayibona? So asazi bafethu, asazi ukuthi yozala nkomona. Kodwa nje okwe-ANC bafethu ngiyafisa ukuthi ama-member e-ANC understand ukuthi hayi isikhathi sokuthi siphume isikolo manje. Isikhathi sokuthi siphume isikolo, isikhathi sokuthi kudedelwe abantwana bayekhaya. Ngisho ukuthini mangisho nje? Ngithi i-ANC ayizame ukuyozilungisa. Statement sami sokuconclude lo. Ngizama ukuthi i-ANC ayizame ukuyozilungisa. Le renewal abaloku bekhuluma ngayo lapha kule NGC, renewal bathi baya renew. Umbuzo wami uthi uma imoto ihamba la mgwaqweni la bese ibonakala ivela intuthu la enjinini njoba ihamba, uma ngabe udriver ehamba ngale moto ivela intuthu, uzoqhubeka nahambe ngale moto noma uzoyimisa, ayimisele ayibeke eceleni kuze ezinye imoto ziqhubeke ihambe emgwaqweni? Iqiniso lodwa, angeke aqhubeka idrive. Uzoyimisa eceleni, ahamba ayovula injini abuke ukuthi kwenzakaleni, kulungiswe. Makunama parts okufuna ayothengwa nezinto okufuna ikhishwa ikhiphe kufakwe ezintsha. Yayibona? Mayiqeda ukulungisa imoto izosidunyiswa ihambe. In short ngisho ukuthini? Uma i-ANC is serious nge-renewal, ayivume i-ANC ukuthi njengamanje inkana isizi, ayivume ukuthi iyozilungisela i-renewal ngale kuma-opposition benches. Yila engakhona ukuzilungisa khona, ikiphume ngokuphelele emandleni i-ANC, izilungise ingale opposition, ikinike amanye amaqembu athathe kabusha. OMK nabo bafikile, i-revolution yafana, singabantu abamnyama sonke, silwela ukukhulula umuntu omnyama. Ake kusupportwe amaqembu afana no-MK alwela ngempela umuntu omnyama njengama ANC. Isi-infiltrated kakhulu, very infiltrated ANC. Even noma manje uyimember ye-ANC uqotho ungakwenza okubi, uma nje uvula umlomo ukhuluma, abantu bavele bayicabangele bonke laba abanye asebebazi la ku-ANC okuthiwa baphula imithetho yezwe and all that, corruption and stuff. In short, mangabe uyimember ye-ANC manje noma uyileader ye-ANC uqotho, ngoba siyazi bakhona ku-ANC abaqotho noma bembalwa nje, kodwa mawuvula umlomo ukhuluma, abantu bavele bayicabangele bonke laba abanye asebelimoshile igama le-ANC. Ingakho sithi i-ANC ayihambi yozirenewal lapha eceleni kuma-opposition benches. Yayibona? Ivumele abantu bakhululeke bavote ngendlela yabo kuma-motion of no confidence yobiza nje lezayo. Hayi bafethu, ngicabanga sengikhulume eside isikhathi la. So ngiyabonga nje ngokuthi ningenile la na Paula futhi. BA uthi Sipho Shabalala nabo futhi bayazi ukuthi bayamdinga. Yes, uNxamalala bayamdinga. Yingakho mawubheka amalungu e-ANC, mina amalungu e-ANC mayivula nje umlomo, akwenzeki kuphele ngathini, akwenzeki ukukhuluma umuntu we-ANC kuphela iminute engalifaka igama la Zuma or le-MK party. Yayibona? Ukusho kona ukuthi ukuhamba kwamsholoze kuxebule into enkulu ku-ANC. Kuyaqala i-ANC bafethu beyiloku beloko exebuka amamember e-ANC, kodwa akaze empilweni ye-ANC kuxebuke iqembu elithile lize lenza ukuthi i-ANC ibe below 50% kuma-elections, kuma-national elections. Beqala ngoZuma lo. Beloko exebuka amaqembu all these years, kodwa i-ANC iqhubeka isemandleni. UZuma nje uthe mayexebuka wahamba more than half yama-ANC members. So bayamdinga ngempela, bayamdinga. Siyabonga kakhulu bafowethu indlela eniphawula ngayo la. Nami ngineke ugqozi, ngake ngasho-ke ngiyakuphinda namhlanje ukuthi lento yo live lena angiyazi bafowethu, ningixolele, kodwa nje selo ngiyafunda kancane kancane. Ngizoyenza indlela yokuthi njengoba kuqhubeka isikhathi
ngigcine ngivulela nalento ukuthi mangikhuluma lana nivele nani siyidiscuss live sonke lento nivele nibonakale. Kodwa nje kwamanje ngiyacela ningibekezelele. Ningibekezelele kulo live. Nami ngisawufunda ngizazi lezi zinto lezi ngiyafunda kancane kancane. Ngoba into mina enkulu kimi nebalekile kakhulu kimi ukuthi si-engage. Ayikho into ebaluleke njenge-communication, njenge-discussion. Ngiyayithanda i-debate. Ngiyathanda ukuthi kuvulelwe iy'ngxoxo, abantu baxoxe, umuntu aveze lokho akucabangayo ngokwenzakalayo ekhantrini. Yayibona? Ngendlela yakhe, kodwa singathukani. Yabo, so izinto ezifana nalezi sazoqhubeka nazo ukuthi alikho icala mangabe kuvuleka ingxoxo ezifana nalezi sidiscussa sidebate ziyadingeka eSouth Africa. And manje abanye banombono ukuthi kuze kudingeka kube nabo yini lento yamodalo ezofuna amamiliyoni. La ku social media masixoxa kanje if ama leader wethu phezulu enganaka lezi zinto esizixoxa la, ngicabanga ukuthi angathola ama point amaningi. Even ANC njobe ngathi manje ANC I understand ukuthi why abantu bebaleka manje ukuyivotela. Ake bangene ko social media la babuke ukuthi abantu bathini, bakhala ngani, especially buka abantu base KZN ukuthi yini lenza manje bayibalekele. Ngoba ngathi ANC vele icabangele nje ukuthi hayi abantu ingoba ungabacabangela abantu, lalela bona uzobona ukuthi bathini. Yebo, ngiyabonga abafowethu, ngiyabonga kakhulu neniphawulile. So le video le ngizoyilokho nje, ngizoyidownloada ngiphinde ngiyi-upload and then siqhubeke si-engage futhi. Excuse me. Kodwa nje into engiyishoyo, MK Party nge-15 ngine-belief ukuthi siyolala nge-15 ngale ikhathi lezi noma late ntambama ngale ikhathi lezi nge-15 i-KZN iyobe isezandleni ze-MK Party. Uthini wena? Ngithi mina nge-15 ntambama after 5 ukuya le sizobe celebrate ukuthi KZN ngathini isisezandleni ezifanele ze-MK Party, abantu bavotela yona. So umsholozi kufanele ukuthi ayithole i-victory yakhe ngendlela ehloniphekile. Futhi ke bafowethu yiloko engifuna ukusho sengiphetha nje. Nikhumbule phela ukuthi MK Party vele ya celebrate nge-16 December. Ithi 2 years old. Angicabanga ukuthi bekungaba i-Christmas gift emnandi le ukuthi i-MK Party KZN i-celebrate isithole ne-victory kule motion of no confidence. Sesiphethe KZN. Ngicabanga ukuthi kuyoba kanjalo. Lapha ekuruleni ngiyabonga kakhulu, ngibonile lama results. Yes kuthiwa i-ANC wenele, yalandelwa yini Action SA mangaphosisi kwaba EFF mangaphosisi MK Party ithole lapha kubo number 4 kanjalo. Ngithi angibonge onke ama community members ale ward la se109 ekuruleni lapha eThwathu. Onke la 600 and something wabantu lapha kuthiwa bayivotele MK Party. Siyabonga kakhulu. MK Party ibiqala phela laphana ukuthi ibe nabantu abangaka bayivotela ku by election. Ngiyakutshela ukuthi iMK Party ifikile ngoba ithathe ezizindeni se-ANC lapha, indawo ye-ANC le. So laba more than 600 abavotele iMK Party lapha kwi-109 what 109. Siyabonga kakhulu. Engikutholile iloku ukuthi nakuba iMK Party iluzile ward 109 kulama VD la bekuvotelwa khona, kulama VDs nama voting districts ase 109 kukhona iVD ewinwe iMK Party lapha. Angazi noma kuse sizakele banibani ward, mhlawumbe ningabhala la iMK Party iwinile ke leyo VD leyo. That is an achievement. That is an achievement. So ngifuna ukukhuthaza abantu basekuruleni ukuthi bangalilahli ithemba. Le VD lena ewinwe iMK Party leyasizakele something what isho likhulu, ningayithathi kancane leya victory yale ya VD. Yayibona, even though sihlulekile but leya VD ibaluleke kakhulu. Sizakele, yes sizakele inkokheli. Ngubani uSipho Shabalala, engathi usho njalo naye.
siwinile leya vidi sokubalekile ukuthi sishaya izandla sishayela abantu base Ward 109 ngokuthi basiwinele si-MK Party leya vidi kusho kona ukuthi kuma election azayo ama local government ne-ANC so iyobe seyazi ukuthi ibhekene nani. MK Party is the way forward. MK Party is the future of South Africa. Substitute ngamandla nangenkani ANC manje konakele kodwa bangathathi abe-ANC ukuthi uma sithi ngene MK Party bona kuphelile ngapha. Hayi kusekhaya la lakho umsholozi lekhala MK Party. Wozani ngapha. Sebenze ndawonye. Vele ningabakithi. Yayibona. Uthini uBA to remember ukuthi ANC ilanda abantu kwamanye ama videos. Yes kungenzeka ukuthi iwine ngokulanda abantu kwamanye ama videos vele ngoba into eyenzayo vele iANC leyo. So asazi ukuthi iwine ngeqiniso yini. Shabalala siputhi ANC ayiwini inkokhelo uzobona next year ukuba ayiwini MK. Vele sikhala ngalo nathi njengoba sinama by election la eMkhondo ngey15 nange17 nama special vote ngey15 17 open votes. So asazi kodwa sinabantu abafana nobaba uNkomgodole nabo baba uKhathaza nabo baba uBaloyi bafikile la basupporta kakhulu nelokho njana lelakho MK Party bafikile basisupport basivula namehlo sicanthi iward la se14 la eMkhondo sizolwina ene iyo le ndaba le nikhuluma ngayo ekufuna sibheke kakhulu ukuthi akubhaswa inabantu basuka kwamanye amawadi bazothatha noma bazovota ewadini leli ngoba iNC bafethu siyacela ukuthi akuyiyeke lento makuthi yenza ngempela. Mina nje umfowami Mkhonza nginabo ubufakazi baloko kodwa sengizwe kaningi ukuthi makungama special vote iNC ngathi ganga kakhulu. Ayiyeke lento ake nje kuwinwe nje kahle nje. Yabo bonakale nathi sizokhola ukuyincoma sithi hayi cha nisebenzile maqabane kaThambo. Yabona. So yiloko engifuna ukusho. Hayi angiphume siyabonga ngokusifisela okuhle ukuthi siwine le ward wemfuka Shabalala Sipho. Siyabonga. Siyabonga kakhulu kini nonke enisifisela ukuthi siwine le ward nge15 la eMkhondo. Siyathemba ukuthi kuzoba iward lokuqala elizowinwa iMK Party iward laseMkhondo nge15. Sizobuya futhi siphawule la. Sisho ukuthi sesilithethe iward for the first time eMpumalanga. iMK Party izoba ne ward councillor. Fortune Mnisi eWard 14. Lokho ke kwenza ukuthi next year sivele sihambele nje kwamanye amawadi ngoba vele ngoba vele sasawina. So ngiyabonga kakhulu bafethu niqhubeke nisupporta le channel niqhubeke nisubscribe na ku YouTube Mfoka Mkhonza TV and podcast. Ningene na ku Facebook wami Mfoka Mkhonza ngigqoke sona leskipa nizongibona nje ku Facebook. Ngifake yona le cap. Mfoka Mkhonza so ni support le channel ngiyanibonga niphile bafethu so dibana ngama video alandelayo le video ngizoyi-uploada la niqhubeke nikhomenta kuloko esikhuluma Mfoka Mkhonza lo niphile bafethu ngiyanithanda kakhulu ngiyabonga kakhulu thank you so much